ngoba inhliziyo yami yenzela uNkulunkulu. Nami ngingena kuleli sonto. Nangisemlazi AA ngafika behlezi kanje kuyistructure sasingakabeki nastina ke siyiholo nje elivulekileyo. Ngithi kubo sengizokhonza la. Bayangibuka babona ijoke person. Ngithi mina angizange la bengizonikhipha nje kodwa ngiyokhonza ngale. But mfundisi imali yethu ikahlangana nje angakhulumi ngemali. Bengithi mina nangifika ngizokhonza la next year ngizabe ngikhonzela ngale. And they saw it impossible. Now I'm telling you I'm telling them the secret. Yazi inkinga iphi? Ayikho imali. Inkinga isenhlizweni yakho ukuthi ukhulule imali. That's number 1. Number 2, inkinga isenhlizweni yakho ukuthi ulalela uNkulunkulu uthini ngale mali ekulu. Amen. Jesus. Yavakala kodwa. Because akwakhi wena, akwakhi imali yakho. Wakulalela kwakho uNkulunkulu owakhayo. Senzoshumayela okunye ke angingabusaqala. Makuphele okwami ikufuze Verse number 20. Oh, a little Bible. As for you, you meant evil against me, but God meant it for good, to bring it about that many people should be kept alive as they are today. Mina yangiseshwe ngijwayele ukufunda ukaMandini. Mina akunzitwisa kubaba. Kambe xikwembu xi hundzuluxile makungu. Xi hundzuluxile makungu lawa. Leswaku ma tisa leswinene eka vanhu lavo tala. Va hanyisiwa hilaha swi kombaka hakona namuntlha. Va hanyisiwa. Nine nangitimisele lokubi ngami kodwa uNkulunkulu lokho wakuguqula kwaba ngilokuhle endela ukuthi ngalesi sikhathi kusinziswe abantu labanyengi bangabulawa indlala. Nanitimisele. Ubani bethu yana ivi. You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. I won't be long. Now what I'm telling is because God is saying a message and I'm transferring the message to you. Nakusasa nomuntu leculu ngawuculeki abanye nobumnandi becilongo levangeli kodwa ulicule with the understanding of what is happening in your life. Makube lewo okwami ikufuze wena nje kathi sikhuluhlale hlala izweni yami izweni Ooh.
Udabolude lolu lukaJosefa wayephila njengathi. Ukhona isikhathi sokubuka izinto ekuqaleni azenzeka. Unfortunately amehlo akho abona abantu asola abantu. Inkinga ke kaJosefa yabayileyo. Wathi nakezwa uNkulunkulu ekhuluma kuye wagijimela ebantwini abantu bamplanela. Basekhona kodwa bangcwele. Wabatshela isecret ayinikwayo abantu bayithi yabona uma ngabe kukhona into esingakuqeda lula ngayo, it's when we know your secret. Into yakudala kubelula ukuthi uSamson aqondwe amehlo, it's when Delilah knew the secret. Ukuthi amandla say. So once you open up your secret, we get to know how to catch you. And we get to know how to use you to benefit us. Hallelujah. Now, eseqeda ukubatshela wathini, ithi iBhayibheli wayephuma kuyise eyakubafowabo. Hayi. Sengenza imiskolo wayezosho uGumbi athi imiskolo phela. Wakhona abantu abangcwele. Hallelujah. Wayephuma ekhaya ezimhlanganweni wabafowabo. Kanti abafowabo abasekho kule chapter kuyo. Sebeplane okunye differently than umfowethu. Yenethi ngiyabafowethu. Yabona njengoba sila, there are things noma ngifuna ukuthandaza engeke ngayithandaza sengiphiwe iplatform yokushumayela nasesikolweni nasemsebenzini. But nangifike la ngifike kubafowethu who can understand my heartbeat. Yavukela kodwa nalento imfihlo sengikhuleka ngiyadaluluka kuyo. Ngoba inhliziyo yami iphakathi kubafowethu. Uma ngilwizimpi ngizwakala sengikhuluma ngazo. Abafowethu bazi ukuthi ngisemlilweni ongakanani bayongithwalisa. Kanti abasashayi ngalelo nyawo. They are waiting for him to come. Njengoba size endlini kaNkulunkulu, kwesinye isikhathi ngibona ngifika early, angaqhutshwanga ubani ukuthi ngifike early. Inhliziyo yami isuke yathi kukhona okwami namhlanje. Angikwazi kuphethwe ngubani. Sengithi mhlawumbe into ovula inkonzo, akayivule sengikhona ngizothola okwami. Kungenzeka ilozoqala iculo elizoletha lozovula inkonzo. Kulelo culo kuphela umessage oqondana nami. Angisale ngifika kwiculo lokuqala nje livulayo. Jesus. Mhlawumbe izolethwa umuntu oletha izaziso. Akithi siyazi nasekuletha izaziso siyalala. Ingathi nasesikhetha sivele sithi sifuna lo muntu obhora kakhulu ube umusecretary. Wanayifika lapha athi sinekota kule viki elisayo. Inoba yabomama. Uthi uphethe incwadi phambi kwakhe wathi inoba yabomama. Isabella Hazelview manje abomama waleli sonto bayacelwa kupheka nina. Sekufanele nifike ngesikhathi niqale nizophila ngolosihlanu mangabe qala ngomqibelo yonke lapha. Abantu babathi sakwazi musiloko. Incwadi ithi isikhwama yini? Hayi isikhwama siyasazi lokho udlula khuluma okunye. Nasikhetha sifuna lo muntu onjalo. Sifo kahle kahle sifuna lo muntu ongazonako ukuba sijahe kangakanani. Ngoba nathi angajaha nathi uzawuzishiya lezaziso. Sesisithi baba
kungcono sibe ne-screen lapha sivele sivezwe lapho wonke umuntu ayifundele angeke kufane nanxa zikhulunywa wafika-ke bafuwa kuJosefa babe beplane ukumfaka emgodini inhliziyo yakhe kwayikhona iphaphama ukuthi angafiki bafowethu ngifike ngicela ningizwe kahle ihloko zami ngifike kwizitha zomoya wami abafowethu ngokwenyama. They are not planning against their flesh and blood. They are planning against the vision here that God has put in me. Yeah, right? Abaka planning ngelasiboni yakubo. Kodwa baplana ngalokuphuliswa kwelasiboni kolizinto thina ukuthi bakhe abangakaziboni. And we cannot allow that to happen. Sinenkinga yakhe usekhuluma imfihlo esingakaze sayikhuluma sazizwa na before. It's our problem. Because what he is saying inyakazisinga phakathi lethu. Kodwa naye sikhuluma thina akanyakazi yena ngoba sinakho lokho okuthelelayo kuye kunyakazise phakathi. Sanibona? Yeah. Manje la eqaleni wayikhuleka njengami. Lesikhathi ngivuka ngibona ukuba hey ngiphakathi komgodi ngifakwe ngabafowethu inhliziyo yami ethi Nkosi noma ubungenzani kubo bafa ngiphume kulomgodi ngiseqaleni noma ungabashaya abanye baze bangakwazi ukuhamba babe yishosha it's fine they will know they've touched ongathintwa bakhona kodwa abantu sonke amen seqaleni inhliziyo yona isheshe ukudlula ukuzinza kwakho kuNkulunkulu bangifa bangcwele and leyanto besidalo ngokuba angeke futhi ngivumele ubaba nangathi ngiye kubo nangaphuma kulomgodi I will hate them I will not come back to them in any way and akakatshela uzophuma akakabi namcabango ukuphuma kodwa isimo sithi nakungenzeka ngaphuma kulomgodi I will not come and sit with them because I've seen banogobe against me baneplan elibi against me they've made a snare against me and therefore I cannot allow myself I want to ngishilo ngathi ngiyabhora bona albongo igama lenkosi hallelujah askis mayina ngiyakhuluma ngiyasithela ngizama ukumalana sinethu ngaze kulimala inhloko noma ngigoba la against the chila basama ukungibona sanibonani hey now nayethi ngaze ngaphuma kulomgodi namba futhi bona bengikhipha ucabanga usafe kanti already they've taken money to sell him isitha number 2 sethu leso imali yethu isixabanisa yonke amalanga because we've agreed ukwenza covenant no Satan against the money we have ayikwazi ukulahleka imali yesonto unless wele ezandleni zomuntu onesivumelwano na Satan I'm sorry nangimbuka kodwa ngilive hallelujah futhi njengoba siqala ukwakha nje awu funeka unakisise nobalayo abalisise make sure ukuba nayo bhenkwa it is that mina ke ngiyayikhulumela I'm sorry kwabaqhubekayo
kodwa indlela yesonto lakithi sayifundiswa kanjalo. Be accountable for every cent ngokuphuma kwenhliziyo ekhalayo yomzalo. Kwesinye isikhathi ekunikele nje uyona lekhaya engadlanga. Ovele wathi ngisendlini kaNkulunkulu. Feka nginake ngenzani ngayo ngoba manje uma ngenzi lokho kunesililo salomzalwane esiyokhumbuza uNkulunkulu. Sesinikele le mali ukuyifuna, asibone umphumela wayo. And izakwenzela kabi mntaka baba. EkaJehova enikelelo sandleni sikaThixo isiphatha kabi. Iyodla konke nakho. Noma ingakudla kancane but be sure and certain yophela. Noma ingaveli kudla abantu babone yazi ukuthi uNkulunkulu nomsamo ukuthi usheshe uqaphele ngoba awu uNkulunkulu wangidalula amasinya ngokufuna usheshe ubuye. Kulo athatha isikhathi adamana kuphela kancane. He's not intending anything good. Ngoba akaboni. Lalela nehlobo zami. uNkulunkulu uhlola ngaphakathi. Abona ukuthi umuntu okubuya nokungabuyi lo. Uhambe noJudas Iscariot ibanga elide. Wamenza umunye wabapostoli wamhlalisa eduze kwakhe. Wanangena imali wathi ayingene esikhwameni kuye iphathwe nguye. Waqhubeka ukuyintshontsha nokuyikho uJesu akayishumayelanga ngemali entshontshwayo. Aziqedwa laphambi kwakhe. Angazi ngena nje intshumayelo yokutshontsha. So sikhathi sengidlulile. Wazithola esezandleni zama-Ishmael behamba naye. Not as an Ishmaelite but as a slave. Uphume ekhaya engothandwayo. Uphume ekhaya ongewenzelwa ingubo enhle emabalabala. That shows the heart of the Father. There's something different about you. Useyithole thengiswa a slave. Ibuya bilento obafora. Hallelujah. Now endleleni yokuhamba kwakhe angimazi kahle wayethini kodwa ikhona lento oba yayingafuna ukubheka emuva. Nayibheke emuva ukhumbula abafowabo kuzwakala isiqalekiso. uNkulunkulu ungaziwabayeka ngenxa yesigameko nesenzo abasenzekile. Useqaleni ngoba akaka understand kuneplan likaNkulunkulu eliphushwa nguNkulunkulu ngabantu. Bangizwa kangcwele. Musukusheshe ukuzonda. Nawubona ungenze uzukhuzwe ngendlela engakhuzwa umuntu ngayo laphambili. Unawuqeda ukuthi hey lo baba uzemva kwami ushaya kimi ubese uyaqalekisa yima kukhona la upolishelwa khona ulungiselelwa ukuyokuma phakathi kwabantu inhliziyo yabo ikwazi ukudla. Ngoba ungafundisekanga yobahlaza kubantu abangeke babe nesineke ngawe abayoshesha bemasuka phambi kwethu Sathane. Uzwe kabuhlungu. Ngiyavana kodwa. Na uphakathi kwabafowenu nasebethu hayi ekhwayeni yethu yasibimbisa. Don't worry. Futhi ungalwi nabo. Uma bekupossible umcele odlala ikeyboard. Ake sizocula lentulo sobabili. Akangeka correct lo wekeyboard. Uzodlala ama-notes atshele la ulahleka khona. Well, the minute uthi uthi twing iyatshela ukuthi so uphumile kukhile. So yaqala uyaziqoqa wena. Ufuna ukufana nalendlela ecula ngayo. Kanti ucorrecta lokubheda kwakho kube okuhle kusasa nasekukhona abantu. Bakhona abangcwele. Malibonga igama lenkosi. Asike nodabeni siqede. Now, la ku verse 20 la sifunde khona. Simthole segcineni kweyikhathi. Akasafani naseqaleni.
nabefika kuye bezokhuluma naye akasathi ngane qalekise enhlizweni yami ngalizonda ngisanifuni njengabafowethu nangilimasa simtholethi bantu banjophethe NIV You intended to have manje ke ngoba kufunda yena uyazi ufuna kufundwa kanjani angiliqedi iBhayibheli ngoba ngifuna ukuchaza igama negama for the understanding of today. Bakhona abangcwele angikwenzeli lesikhathi sikaGenesis nayibhala incwadi yemfuduko ngikwenzela lesikhathi ngoba siyafuduka ngalesikhathi uNkulunkulu akhuluma ngaso. Miss Colne ngicela ungifundele ngesingisi esingeliqedi iBhayibheli. Ivesi li-1 mos. Ngijahile yes kodwa ivesi li-1. You have intended to harm me. Amen. Ujahile ngone ufuna ukungidlula futhi. Abantu abahamba ngeMercedes neBM ayanandaba sisuke stop sign ufuna ukunyathela ifuthi asi-overtake sonke ngaleso sikhathi sisala nje sithi uzokudala ingozi leya umuntu yena bedlulile siseza ke thina noThezi sishisha amagere usihambile le verse la sifunde khona ngifuna ukuthi si-understande kahle bathandekayo angijahile kodwa ngijahile. uNkulunkulu ukhuluma nge-intention. Hello? Ngoba uNkulunkulu uyayinaka i-intention yokwenza umuntu. Akanandaba namagama amaningi ongawakhuluma that is why une-problem umuntu ezothandaza athemeleze ajikeleza akhuluma amagama amaningi amakhulu namancane. Unenkinga ne-intention yalamagama owashoyo from your heart. Uqonda ukuthini ufuna kwenzeke uyawaphenya. Anginasikhathi ke kodwa uma unesikhathi ngicela uyifundele amahubo kuthiwa ngesitsonga Besalem. Yes, Besalem 25 uma unesikhathi uyifundele wena. Uverse 14 iyanaka ukuthi uNkulunkulu uyabala ukukhathazeka kwakho. Unaka avule umthandazo wakho. Every drop of your tear ayiwi idlule as iza ukuzophuma uyayikhongozelela abale afunde phakathi kwale drop the minute and the intention of the heart. Ngiyagiva kodwa ukukhala komuntu lamusi kodwa uNkulunkulu akanandaba nalomsindo unendaba nale drop yenyembezi alibambe aliphenye lithini. A single drop of your tear God reads it. Yafana athi ngibalile nokuzula kwakho. I was there. Akwenzekanga ngangabona kodwa out of the whole thing I've counted. If you manage to make 10 drops, kabanga when 10 drops, who has already made a city out of those 10 drops. Zezizindlo nama intentions akho. Isicelo sakho that is why Nkosi bengicela ukuhlakanipha njengoSolomon athi uNkulunkulu senze ukupha nolicebo because he has read the tears. Nkosi umcebo ngiyawufuna kona kodwa awungeke wangisiza
samanje phakathi kwesimo esidinga ukuhlakanipha ngoba akekho umuntu ongahola lesisizwe ngaphandle kube nguholayo ngayo. So give me that wisdom. And God saw that wisdom ngeke umsize engenamcebo ngoba laba abarichi nabefika bathi yalahleka ingqondo yomuntu. Akasazi ukwazi ukwahlulela udaba lalomzali kanti ngenxa yani yomcebo ongenayo. Askis. But God intended it for good to accomplish what is now being done. Abantu bemessages sengishile nje ngisemile stop sign sethezi sehambile. But God intended. Hayi ngeke manje liphathanga kimi iBhayibheli verse number 20. You intended. nayo ke verse 20 hayi leyakho. You intended to harm me. He brings abantu bazindlani. You intended to harm me. Yini intention yabantu. Ngicela sambe nje khona lapho. I-intention yabantu ngoJesu nayise siphambaneni bathi makabethelwe. Why simfune efile? The-intention yabantu ayeke ukusikhathaza. Number 2, nayefika ku-palace ithi iBhayibheli bamfaka umqhele wameva. They want him to bleed. I-intention yabo ukuzaphela amandla ilegazi lichithekayo. Number 3, they took up their shambles. Ithi iBhayibheli uthi Isaiah, they made pharaohs. Uyabona amasibini akuzolino ubona kuyokuthathwe notreke onale trailer namazinyo kugujwa kuvela imilayo uthi they made deep pharaohs. The intention yabo ukuthi must bleed to death. Asafuni lutho lwabo. Asafuni futhi nokuzwa ngayo. Sedala umonakalo owaneleyo. Kungenzeka nawe la ebandleni nasibuka usudala umonakalo kanti inkinga yakho uthuliwe kuThixo. Kwesinye isikhathi uyaprofesaying amazwi uNkulunkulu awabekileyo uwaprofesaya kithi abantu abakude nanoNkulunkulu okuya nayo sibona isitha sethu. Kusho njalo wami nayibhekana nolekuze noElisha. The minute behlangana inkosi yakhe nasi isitha sami sivele ngoba wasuke wavala imvula for 3.5 years. Umnotho wehla ngesikhathi sokubusa kaHabu. Nayisembona vele uthi nasi isitha sami. Ungavala kanjani imvula? Wazi ukuthi sidiphendile kuyo. The intention was not for abantu balambe. But ukuze abantu bafunde ukuthi nisizwe sikaNkulunkulu anifani nezinye izizwe. Uma nimshiya uzovala okwakhe. Nakuvaleka kuzobanzima. Hayi bangizwa Nkosi yami. Uma evala ovala le mali enikela ngayo benzima ukuyiqeda izindonga seyiphakele. Kuvela indlala. Kuvela izizathu. Amafamily manje nawavela ukuthi ngeke usiyeke uyonika isonto silala ngaphandle. Ijikele imali efuneka izoqeda la igijimele ezinye izinto. uNkulunkulu uyavala. Ngoba abantu bakhe abasamlaleli bafuna ukwenza ngendlela yabo. Akhona kodwa abangcwele. Amen. Asinaki intention yokwenza wena. Lasi iBhayibheli ngithandelani. Anithi ngihlola abanye ithi qala uhlole wena. Amen. Sihlole wena ukuthi umile ekukholweni okuyikho. Ukuze konke engikwenzayo ngikwenze ngimile ekukholweni
Ukwenza kwami ngikholwa utransfereka kulomuntu ongibukayo abona isenzo sami inhliziyo yakhe idle ukuthi ngifuna ukufana naye. Uma bemvula uJesu but let him believe to die because they didn't understand why. Asambe ke ma. You intended to harm me, Ufunda kahle ke manje. Sesopasini. but God intended it for good to accomplish what is now being done. Sasifunde kahle ke singayiqedi. God intended it for good. God intended the very thing you intended for bad. God intended it for good. Le plan elenziwayo ukuthi ahluleke, God intended it ukuthi aphumelele. But he allowed livele ukuthi abe ngohlulekayo so that uyabonisa ukuba mdependent kuNkulunkulu ukuba lokwehluleka uqondeni ngakho. Uthi uDoni na ihlabelela ngeke kuhlale kunje. Ngahleka namhlanje athi usheshe wahlela ngeke kuhlale kunje. Uyalivumelela kwiplan ihambe phambili. The intention yobubi balo buvele. Ngoba uma lingavelanga people won't know ukuthi ngidlula phakathi kwesigodi sethu lokuthi. I was supposed to have died there. But because God had good intention, ngibonakale ngihamba. Akhona abangcwele. Shadrach, Meshach, Abednego nifunana emlilweni. Inkosi uNebukadnezar nabantu bakhe abeza kuyo. They were intending for us to die in the fire. Yes. But unfortunately, God intended to bring glory to his name by allowing us to walk phakathi komlilo. Praise the Lord. They intended to kill igama lethu, but God intended to kuliphakamisa. Hallelujah. Daniel ufunana empandwini wesigonyama eyilanjiswe kangaka. Intention was that when Pupi nomkhazi wawo yifa kungabikho umuntu obuyisa isolution phakathi kwethu. But God intended it. Would let it be tested. Hallelujah. Noma semungavela ukwazi ukuma, ukwazi ukushaya ufakazi. Akumisa uDavid athi hayi kwaqhamuka ingonyama. Ngangaphethe isikhali kodwa ngayidwengula ngezandla zami. Kwalandela ibhere. Nakhona ngangena isikhali kodwa ngalidwengula ezandleni zami. Why David usifaka enkingeni? I cannot afford ukubona ukufa kwezinyani phambili. My heart was not saving myself. My heart to save labancinyane. Bangafi. In my watch. Ngisho nabo lothandazayo. Don't be happy ukuthi beqhubeka nomthandazo bayaphela abantu enkonzo. Bakhona kodwa abangcwele. Amen. Na ukubona uphela uthi inkosi beka mina kulesigore sibaqedayo. Ngifuna ukuyobambana nalamandla abakhiphayo endlini yakho. I cannot draw them back unless I know baqedwa yini abangivanga. Inhliziyo kaNkulunkulu nayikhumbula umuntu yathi nayiqehlela phansi athi ngubani ozusiyela. I sent Moses as a prophet. He failed because of my weaknesses omuntu njengayo. Angiva kodwa abangcwele. Ngafusa uJoshua emva kwakhe ngithi he understood ukuba zonke izinto uNkulunkulu Moses sebezenza noNkulunkulu ngube beqhubeka ukuzinto abenazohlala nami. He will lead them in understanding of the weaknesses ka Moses.
But Joshua still failed. Wasethi siyothuma udliwa yini angeke ngivuma abantu bami beqedwa isitha kanti ngabavusela inkazi. Let me tell you, isizathu sokuba khona kwabo kungoba uNkulunkulu ufuna udumo lwakhe luphakamiswe emhlabeni njengasizwe, and akakwazi ukuzokwakha emhlabeni ngoba wazenzela isihlalo ngasuku, kodwa ukwazi ukuzokwakha emhlabeni ngathi. And abantu abangabuyisa udumo lwakhe abantu abane-understanding yakhe abafana naye abenziwe nguye kumfanekiso wakhe. You are not here for anything no zoyibangayo no yifunayo. You are here to bring the honor and the glory kaNkulunkulu. Abantu badumisa uNkulunkulu, uSathana aphelelwe yindawo yokudlalela ngoba kukhona abantu abakhave inkasibulo kaNkulunkulu ihlala endaweni yakhe. Ungangizwa buza uSathana okokuba kuye kwathini ungabonakala uthatha umhlaba wonke uzakutshela uSathana iproblem yami uJobe ngoba is covered. And though by the glory kaThixo umbathisiwe, noma ngifuna ukuthi ngithunise abantu baseuze ngiyehluleka ngoba bayambona uJobe, babona le-success anayo na-eyenziwe la yena, and bayahluleka ukuthi uNkulunkulu uyehluleka ukwenzela abantu bakhe because he's a living testimony, he's a living proof. God intended it for good. Noma bakunderstand abantu esontweni, yeka ukuba seqaleni ulwe nabantu, ngena ekugcineni kweyikhathi kwi-intention kaNkulunkulu. He is intending it for good. Bona ubuhle bukaNkulunkulu phakathi kwesimo sokuba okufuna ukukuvala. Ngavuma ukuvalwa yibo by being the same with it. Be different. Mbatha uThixo nomthandazo wakho. Cover me, oh God. I cannot make it by myself, but by your grace, by your mercy, I can manage to stand. Paul hasn't done all but to stand. Senikwenzile konke, kodwa niqhubeke nithonene zenjani? Nimile. Unshaken. Jesus. You intended to harm me, but God intended it for good, to accomplish what is now being done. Ngicela ukubambe lokho. Uma abantu benze ububi, kunento uNkulunkulu afuna ukuyi-accomplish. Amen. Bakhona abantu. Lesikhathi abantu behlela beplana ububi, akabuvumeli ububi buze kuwe. Ngaphandle kokuba unenjongo yokuphakamisa ebusweni babantu abenza ububi. Kukhona afuna uku-accomplish. Bakhona abangcwele. Naphakathi kokuku-accomplish, you intended to harm me, but God intended it for good, to accomplish what is now being done, the saving of many lives. The saving of many lives. Wabavumela bagangela phezu kwami. I'm drawing many lives to look at what is coming this way. Nabexaka bekhuluma uthi umntabelelo wesiXhosa bayobuza bathi uphilo Thixo wakho. Bayasibona lesimo, bayabona uphansi kwaso ucindezeleka. Bathi njengoba bekade ekhuluma ngoNkulunkulu kanti uphilo uNkulunkulu. Where is that God?
wants to accomplish ukuthi bangabisabuzana bakubone phakathi kwesimo bakubone isizathu ekuphakamisa phakathi kwaso nawusuphakeme bese uqoqa abantu to their salvation. Well, what God wants to accomplish is the saving of people. Angikusondeze futhi. Uma labantu beJuda behlangene namaRoma bevumelana besakha amaFaros emhlane kaJesu with the intention he must bleed to death. AmaZulu nawo ayekhona abheka negazi likhishwa emhlane. The intention and accomplishment is for the healing yabantu. Uyadatshulwa yena uthi uPetro nakebhala ngenxa yemivimbo yakhe saphiliswa. Bona bathi bakhipha igazi lobafe kanti bakhipha igazi lokade izifo. Kubuhlungu ukuthi Jesu kulinywa kuye but the healing iphume hayi boba ngizwa kubuhlungu ukuthi Jesu kunekwa izono zethu kuye kanti the intention is to free us. David didn't read that. Wacabanga yena with the intention okubulala uJesu abantu bazawubona kunankulunkulu kanti the intention ayisebenzisayo evumelana naNkulunkulu babona ukuthi uNkulunkulu uyabalwela bakhe sebethwele zonke izono uyabafundisa ukuthi ngiqolele Nkosi usakuqolela nalabo abakwenzayo ngoba baqonda bakwenza ukuthi intention yabo it's wrong kodwa salubaxolela kule intention ngoba I've come for the salvation of God.